Sanibonani labo bantu phakama, Mbingelelo Sifundo. UNgizwe Mchunu uzoyinikela emaphoyiseni ngomsombuluko emva kokuthi esolwe ngokuthi yena osusudweshu lokuthi abantu bebhikishe bephinde futhi betape. Kodwa-ke uthe uzohamba nabammeli bakhe ukuthi bayomela ezozwa kahle ukuthi wenzeni ngoba banabo ubufakazi bokuthi uyena ngempela yini osuse lolu dweshu. UNgizwe-ke uzokhumbula mbukeli wethu ubethi ayikhale, abanye sebethi ngathi seyikhalela yena-ke. Ukhumbula-ke bese bembiza ngeqembu lakhe ukuthi ayikhale Freedom Fighters, okuchaza ukuthi-ke beyikhala ngempela-ke, ubehlezi nje elwela ukuthi uzume ephume. Singeke sazi-ke ukuthi uzoyani ngempela yini yena uNgizwe, koda-ke ngoba ubona la eNgizwe online ungathola kabanzi nje umlandele futhi noNgizwe uzothola nje udaba, umlandele nje uzothola kabanzi ngayo uNgizwe. Cela nje mbukeli wethu ungakhohlwa ukulike nokusubscribe nokushiya i-comment ngaphansi kwe-comment section. Ngiyabonga.